Then i-draw engiyenzile ngizobala ngizopredict-a nokuthi ubani. So i-fixture yokuqala kuzoba i-Mamelodi Sundowns versus Upington. Prediction. I-prediction ukuthi last 16 sengiyi last 16 manje ukuthi siya-predicta la ekhaya kwi-starting 11 ukuthi bazosetha kanjani abaka-Nedbank. So bafethu siya-predictela because indlela nathi sibona ngayo. Yes. So Mamelodi Sundowns versus Upington City. Then i-winner izoba Mamelodi Sundowns. I-score kuzoba 3-0. So then kube Orlando Pirates versus i-Milford. Orlando Pirates izoshaya ngo-2-0. Then bese kuba i-Stellenbosch FC versus i-Casrick Stars. I-winner kuzoba i-Stellenbosch with 2-1. Then iSekhukhune United izodlala nani neHungry Lions. Then iSekhukhune izowina ngo-1-0. Then bese kuba iGolden Arrows versus iVasco da Gama. iGolden Arrows zikaManqoba Mnqithi zizowina ngo-3-1. Then iTuks Galaxy versus iBaroka. iTuks Galaxy izowina ngo-2-1. Then iRichards Bay ne-University of Pretoria. Kuzowina iRichards Bay ngo-1-0. Then bese kuba ezaseThekwini